Silungise isimo sikusona manje. But one thing that when you declare it, ama circumstances ayashintsha. Inkinga sesiyiconfirm lento yephasika iyasipintsha kakhulu because sinama expectations athile ngoNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uJesu uyabathuma uthi hambani yolanda imvu umzini enithizeni. Uthi mayibuza, mayibuza ukuthi ubani ubani olifunayo. Uthi nithi inkosi iyakufuna. Let me declare it right now and say inkosi iyakufuna. Let's say it's Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. We just want to declare it. Inkinga ngoba sicula ngesiNgisi mhlampe, but we just want to declare it. Light in the darkness, My God, that is who you are. Uyamazi uNkulunkulu wakho. 5 minutes, just declare. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Sacela sime ngeenyawo, we are going to straight to the word of God. You are a way maker, uNkulunkulu wethu onamandla onke, you make a way where there is no way. Baba wethu onamandla onke, wena wayivula indlela kasihloka sibi. Baba wethu onamandla onke, wayivula indlela olwandle olubovu. Baba wethu onamandla onke, abantwana baka-Israyeli bawela kulo kwangathi bahamba emhlabathini owomile. Baba wethu ongcwele, wena wethu uNkulunkulu ongahlulekiyo, uNkulunkulu wethu onamandla onke, lapho izinto kubantu zingenzekiyo, kuwe ziyenzeka. Baba wethu onamandla onke, kuwe abangaboniyo bayabona. Baba wethu onamandla, abangezwa bayezwa. Nkulunkulu wethu ongcwele, abangahambi bayahamba. Baba wethu onamandla wonke, Nkulunkulu wethu ongcwele, abasweleyo bayaneliswa nguwe. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, siyakuthandaza, siyakubonga, siyakutusa, siyakudumisa mihla yonke. Nkulunkulu wethu ongcwele, sithi bayede wenyama yomndeni kaJuda, bayede lifa labakholwayo, bayede mzali wethu, bayede wena gcwele inkazimulo, uNkulunkulu ngobukhona bakhe. Baba wethu onamandla wonke, wena esandleni sakho kukhona amandla negunya. Baba wethu ongcwele, onwele zakho zimpunga. Baba wethu onamandla wonke, zimhlophe njengoboya bezimvu, amehlo akho alokoza amalangabu omlilo. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu ophilileyo, emlonyeni wakho kuphuma inkemba evuthayo eyizwi lakho. Onamandla onke. Siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, besingenakukubonga sonke na? Yena yethu ufanele ludumo, ufanele inkazimulo, ufanele sibongo, omdala wezinsuku, owayekhona khona nozoba khona, omdala wezinsuku, oyenezikhali isiphetho sakho konke okukhona kudeliweyo, uvele ngaye ongabonakali, uvele ngaye unguJehova igama lakhe. Baba bathole madonke athombalayo ubani lenkosi athi vuleka amasango, ingenkosi yenkazimulo, athi ubani lenkosi, athi uJehova igama lakhe. Siyabonga mdala wensuku, siyabonga libo labakholwayo, siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu namandla onke. Ubani obenokusethela into enkulu kangaka? Ubani obenokusethela lokhu wena wasethela kona? For one man to lay down his life for many to be saved from their sins, egameni likaJesu namandla. Take your glory, O God. Thatha udumo lukufanele, Nkulunkulu wethu ongcwele. Ah, ufanele Nkosi, ufanele Nkosi, ufanele wena wedwa libo laphakade, ufanele wena wedwa isibulo lezidalwa zonke, Nkulunkulu wethu ongcwele. Siyathoba kuwe, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Umthandazo wethu munye nje, Nkulunkulu wethu ongcwele, ukuba gcwalisa le ndlu ngomusi wasezulwini, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Let your presence be felt in this place, oh God. Let your presence, oh God, be so tangible in such a way, oh Heavenly Father, kungakhona noyedwa ozophuma engazwelanga ukuthintwa wuwe. Siyathandaza ke, Nkulunkulu wethu onamandla onke, sisazohlephula isinkwa egameni likaJesu ophilileyo, uba makube yilona loyo azitholele ucezu lwakhe egameni likaJesu ophilileyo. Basuthise Nkosi, baneliswe nguwe. Ibandla lakho leli, Nkulunkulu wethu onamandla onke, siyalelisela kuwe, Nkulunkulu wethu onamandla onke. Asilifaki thina ezinhliziyweni zalo, kepha sifaka wena kulo, Baba wethu onamandla onke, egameni likaJesu ophilileyo. Take your glory, Heavenly Father, in the mighty name of Jesus, amen. Yeah. Akho. Ngoba ngiyacela mfowethu ungisize la. UJeremiah 31 verse lika 31 to 34, kubo Hebrews 8 7 to 13. Ngibingelele ibandla lonke likaNkulunkulu egameni elihle lenkosi yethu Jesu, acknowledging ubaba noma bengekho phakathi kwethu egameni likaJesu. Haleluya. Bingelele ama-elder ethu in the mighty name of Jesus kanye nabafundisi in the mighty name of Jesus. Siphinde ke sibingelele ibandla lasekuphileni ngoba siyababona abaholi bakhona egameni likaJesu, okungumfundisi uJingela kanye nomama egameni likaJesu. Siyabashayela izandla bonke egameni likaJesu. Ushele nawe ukuthi ukhona in the mighty name of Jesus. Amen. Haleluya. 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 Intokozo baJingela ukuba khona kwakho phakathi kwethu egameni likaJesu. Besisebancane sifika la ekhaya, sizingane kakhulu, singazi lutho. Sanibona nihamba phambi kwethu. Simbuka lo baba bekusawubhutanyana ngalesa sikhathi, ubaba manje okhulumela phansi ongenamsindo. Ikhona le nto ukuthi one day engathi nami ngingasondela ngifane nalo baba egameni likaJesu. All I'm saying ukuthi uhambe kahle phambi kwethu. Okwenza nathi mase sesiyibambile sami isibili sithi uma nikwazi ukuyibamba naqhubeka nayo until thus far, nathi we can still continue with it, even though kushisa kunje. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngani egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Angisenaso isikhathi sokuhlabelela, ngena nanomuntu ohlabelela kahle. But I am musical, ngifanele nje noLindelani Mkhize. Gcina nje bhidisa, kodwa umculo yena iyawazi egameni likaJesu. Lutho. Bengizothi nje owuqalile umsebenzi uza kuwufeza empilweni yakho. But I'm not gonna sing it egameni likaJesu. Ngiyayithanda lento ngoba uyena ustarts the work and uyena uqedayo futhi empilweni zethu, hayi yethu kuphela, neyakho futhi. Egameni likaJesu, haleluya. Uthi noma udlule ezintweni, zwakala uhlabelela leli culo, babuza abantu ukuthi ngabe uhlabeleliswa yini, ngoba siyazi isimo sakhe asisihle, kodwa uqhubeke uhlabelele wena uthi ngiyamethemba waseKalvari. Kulokhu uqhubekile njalo, baze babuza ukuthi ayibo, nazi izingane, uqalile unyaka siyagamanxa, kanti nokuthi ziyarejista zophasa i-matric kahle kodwa zikaqala ukufunda, ngabe yini le wena ekwenza uthokoze? Kulokhu usho njalo uba ngiyamethemba loyo waseKalvari egameni likaJesu. Ilowo nje kuphela esime ngani lelo themba lokuthi uthembise, uthembekile othembisayo egameni likaJesu. Siyamethemba uJehova wasendulo, yena ongajabhisani ongangelani nanini egameni likaJesu. Uma akwazi ukubamba izimo zabasendulo nezathi sengakwazi ukuzibamba, uma akwazi ukubathwala bona, nawe usengakuthwala futhi egameni likaJesu. Iyachaza indaba yakhe, ngoba mengabe kwethwala akathwaleli umthwalo kuphela, uthwala nawe futhi egameni likaJesu. Athi noma ekhuluma athi ubona footsteps phansi, kodwa xa bababili abantu abahambayo, kodwa ufuna ukubona one set of footsteps, kuqabonakala ukuthi lama steps akusiwo abantu ababili, kodwa ama-steps omuntu oyedwa, uNkulunkulu ethwele umuntu wakho osindwa izinto zakhe egameni likaJesu. Haleluya. Siyambonga uBaba wethu osezulwini in the mighty name of Jesus. Hallelujah. I won't be long, bazalwane, egameni likaJesu. Hallelujah. I want to speak nje ngale nto ithanda ukuba bucayana, iyadinga isikhathi esenele isona engingenaso egameni likaJesu. Kuba ke besizokwenza i-justice on this, besizokwenza isifundo about this kuthatha unyaka wonke egameni likaJesu, kodwa ke ngoba sinaso isikhathi, it only take 5 hours egameni likaJesu. Hallelujah. In these 5 hours I'll try and squeeze it, lo 5 hours kube 20 minutes egameni likaJesu. It will be difficult though, I don't know whether soqeda noma ngesiqede, kodwa ke uma sifikile sifuna ukufika khona koba iNkosi yenza umusa egameni likaJesu. Hallelujah, amen. Thina kanjalo wasibuza ukuthi awu bingelela kunike lokhu ingelosi sifikile. Haleluya. Bamqoka nje singamoshi isikhathi sabazalwane egameni likaJesu. Ungabe ungilekelela nje mfowethu, ufunde mekufundeka egameni likaJesu. Haleluya, amen. UJeremiah 31 verse 31 to 34, uHebrews 8 7 to 13. Bheka, izinsuku ziyeza, usho uJehova, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda. Phinda baba, lapho nje. Bheka, izinsuku ziyeza, usho uJehova, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda. Qhubeke baba. Kunjengesivumelwano engasenzayo nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe. Phinda baba, khona into esalayo. Kungenjengesivumelwano engasenzayo nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe. Hallelujah. Hebrews 8 7 13. Chapter 8. 7 to 13. It will be long. Jesus. Ngokuba uma leso sivumelwano sokuqala besingasoleki, bekungeyakufunwa indawo yesibili. Ngokuba lapho ebasolayo uthi kubo, bhekani, izinsuku ziyeza, isho iNkosi, lapho ngiyakwenza isivumelwano esisha nendlu ka-Israyeli nendlu kaJuda. Kungenjengesivumelwano engasenzayo nawoyise mhla ngibabamba ngesandla ukubakhipha ezweni laseGibhithe, ngokuba abahlalanga esivumelwaneni sami, nami angibanakanga, isho iNkosi. Hallelujah. Amen. Inkosi ke mayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Hallelujah. UNkulunkulu ke uma from where esifunde khona egameni lika Jesu, but ke uNkulunkulu kunezivumelwano azenzileyo nabantwana bakhe egameni lika Jesu. Hallelujah. Ezinye zazo uzenza kunezivumelwano nje, mengabe ngingayisho lento ukuthi there are bilateral covenants and there are unilateral covenants. When we speak about bilateral covenants, we speak about covenants whereby God ewenza nomuntu beba in agreement. Hallelujah. So that each party has to keep their part of the bargain egameni likaJesu in order for that covenant. to not to be nullified egameni likaJesu. Hallelujah. Now bese bakhona this one esithi ke it is a unilateral covenant, okuyisivumelwano whereby it is God osenzayo, esenza nabantu bakhe noma nomuntu wakhe egameni likaJesu. Uma esenza ke lesivumelwano, uNkulunkulu akadingi lutho nophathi ukuze leso sivumelwano sithi come to fruition egameni likaJesu, but it's God ozimelayo, asimele leso sivumelwano, whether wena you are reckless with your life, whether wena awusigcini noma awenzi njengonokho uNkulunkulu elindele, but yena he sticks to what yena akuthembisile egameni likaJesu. Now we see these covenants, baningi ke bayazikhuluma lezi zinto, but ke I want to start with this one okuyi-Edenic covenant egameni likaJesu. Isethembiso noma isivumelwano uNkulunkulu asenzayo ensimini yase-Edeni. Uma esenza kuNkulunkulu lesethembiso, uthi ke kulaba abantwana, uthi masenze umuntu ngomfanekiso wethu, noma senze abantu ngomfanekiso wethu. Benze njani na? Basifuze. Bese benze njani? Babuse egameni likaJesu. The key word there is to reign noma to rule egameni likaJesu. Uma esho njalo, usethi ke babuse phezu kwey'nhlanzi kwazo zonke izilwane egameni likaJesu. Now we see Abraham, no, we see laba labantwana u-Adam no-Eva no sticking to this egameni likaJesu, ngoba kuzwakala sebonile egameni likaJesu. Now sekufanele ngabe uNkulunkulu uyabakhipha ensimini in the mighty name of Jesus. uNkulunkulu ke abakhiphe ensimini egameni likaJesu, ngoba into abakhiphela yona kahle kahle, ubakhiphela ukuthi abakwazi ukuhlala ensimini nestate abakuso, okuyistate sobona egameni likaJesu. So therefore they cannot bona bathi enjoy the fruits okuhlala ensimini noma yonke the benefits okuhlala ensimini, bona sebenjani na? Sebewile egameni likaJesu, ngoba kuyafumaniseka bona bagcine bedlile emthini onjani na? Wokwazi okuhle nokubi. Then God, when he chased them out egameni likaJesu, akabashiyanga nje buze egameni likaJesu, kodwa ubashiya ebambathisa isikhumba. It was for the first time sibona uNkulunkulu ehlaba noma kufa isilwane ensimini egameni likaJesu. Umbuzo engisibuza ukuthi u-Adam kanti wayidlani ensimini? Kodwa siyathola naNkulunkulu ehlaba isilwane, bese enze njalo uNkulunkulu, akhonsile igazi, alifihle kubo egameni likaJesu, because blood speaks of the things that to come egameni likaJesu. Ngoba iBhayibheli besifunda, siyathola ukuthi lithi-ke uJesu nesikhuluma ngaye, yena uliwundlu likaNkulunkulu elahlatshwa umhlaba ungakasekelwa. Haleluya. Uma iwundlu ke lahlatshwa umhlaba ungakasekelwa, alikwazi ukuqhamuka before time egameni likaJesu. Therefore God conceals igazi, alifihle, bese abanikeza iziphuki, izikhumba lezo bambathe zona. UNkulunkulu banikeza something that is temporary to cover them egameni likaJesu. It will last them for long in the mighty name of Jesus, and izele ukuthi bakhombise ukuthi they need something better than lento abayitholile egameni likaJesu. Hallelujah. Then we are banished from ilentuzane Eden egameni likaJesu. Hallelujah. Now mase sibuka ukuthi kukhona enye ebizwa nge-Adamic covenant egameni likaJesu. It's whereby sebevele sobonile in the mighty name of Jesus. That is chapter 3 uverse 15 wakhona egameni likaJesu. Hallelujah. Uthi ke uNkulunkulu, "Ngiyabeka ubutha phakathi kowesifazane nenyoka, kanye nenzalo yakho nenzalo yakhe," egameni likaJesu. Athi inzalo yowesifazane iyoqhoboza ikhanda lakho egameni likaJesu. Athi wena uyokushaya, will cause damage elethuzane esithendeni sakhe egameni likaJesu. Hallelujah. That is speaking of the cross in the mighty name of Jesus. Now ube ngabe khuluma kanjalo, uthi wena Sathane, you will only cause minor damage kuye egameni likaJesu, loyo who's to come in the mighty name of Jesus, but yena he will make sure that you are destroyed and nullified at the cross in the mighty name of Jesus. Therefore baphuma ke ensimini bahamba naleso sithembiso egameni likaJesu. Uma ungakubona ke oJakobe bejahwa, kajahwe enye into, kujahwa lo Mesiya ozofika ukuthi angenzeki ithuthutha avele. Uma ungakubona u-Isaka bejahwa, ayijahwa lutho, kujahwa nje isethembiso sikaMesiya. Uma ungakubona uJosefa bemgqiba bemfaka emgodini egameni likaJesu, kujahwa isethembiso sikaMesiya in the mighty name of Jesus. Uma bemvalele ejele bethi bayaqeda ngaye, kugqitshwa lento yesethembiso sikaMesiya ozayo. Hallelujah. Amen. I don't know how to. Amen. Sikhona. Hallelujah, ngiyangibona ukuthi ngikhona. Hallelujah. Now from that one sibe nebizwa ngeNoahic covenant esikaNoah egameni likaJesu. We see God exercising his restraint in the mighty name of Jesus. Lithi ke iBhayibheli ngaleso sikhathi kwase kwanda ububi emhlabeni. Hallelujah. Then God regretted why he made man. Hallelujah. God himself, all powerful, almighty, he regrets ukuthi why he made man in the mighty name of Jesus. But ke sithola ukuthi emveni kwaloko bese ke ewuletha uzamcolo in the mighty name of Jesus. But he saves this family of eight in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Into ke eyenza la ingoba esafuna ukuqhubeka with humankind. Abantu were infiltrated by hybrids in the Nephilims in the mighty name of Jesus. So the Nephilims akunaleya nto uma ngabe ufunda iBhayibheli lithi ke izingelosi, haleluya, zathi mengabe sibheka phansi emhlabeni zabona amantombazana abantu emahle, zasezehla zize emhlabeni, zabathathela bona, zabenza omkabe egameni likaJesu. Then ke kwasekuzalwa lesi sizwe of giants. UGoliath uvela lapho naye. Hallelujah. Then ke God, he was not trying to destroy abantu per se, but God, the only thing that he wanted to destroy was these people abasha angazi babonwe emhlabeni. Amanye athi they were mighty warriors, they taught people izinto ey'ningi ey'hlukene, sorcerer, witchcraft and everything else that was nasty and wicked before the eyes of the Lord. Therefore God saw abantu following these people benza izinto abazenzayo bengasamnakile yena. Therefore he regretted ke ukwenza umuntu emhlabeni, waseletha uzamcolo egameni likaJesu. Haleluya. But simbona ke enza into enkulu, elihosha ulaka lwakhe, ethi ke enikeza uNoah isethembiso, athi, I will no longer do this again," ukuthi destroy abantu ngani na ngamanzi egameni likaJesu. Haleluya. Umesho njalo uNkulunkulu, sesibona lezi uphawu lwe-rainbow luvela, signifying ukuthi impela uNkulunkulu uthi cha, akasayumbulala umuntu ngamanzi. Every time when you see a rainbow, just know one thing, ukuthi uthi uNkulunkulu there's no longer judgment kuwe ngamanzi egameni likaJesu. Haleluya. Even though the world has perverted lento, bayithatha bayenze enye into egameni likaJesu, but it still stands for something that is very unique and very significant for humankind egameni likaJesu. USathane uyazi ukuthi bengabe gcoba lento eyi-nullify-a, abantu bekhohlwa yiyo egameni likaJesu, kobuya lokuya bubi obabukade bukhona that somehow will provoke uNkulunkulu ukuthi aphinde alethe uzamcolo. But God has promised Noah ukuthi, "I will no longer destroy people ngale ndlela ebengenze ngayo," egameni likaJesu. Haleluya, amen, haleluya. Aha, siyasondela, siyasondela. Kunenye ke Abrahamic, yes, Abrahamic covenant. It's whereby God trying to restore man in the mighty name of Jesus. It's closely related to le ya Adamic egameni likaJesu. Hallelujah. Ngesizathu esisodwa ukuthi uNkulunkulu ke uthi mengabe ekhuluma no Abraham engakabi Abraham, uthi ke phuma ezweni lakini uye ezweni, umnikeza a promise of land and umnikeza a promise of a seed, which is a lineage of people egameni likaJesu, bese emnikeza blessings in the mighty name of Jesus. UNkulunkulu enze njalo, uthi ke kuye, phuma ezweni lakini uye ezweni mina engiyokwenze njani na engiyokukhombisa lona egameni likaJesu. Haleluya. Kulelo lizwe mina ngiyakwenza isizwe esikhulu in the mighty name of Jesus. Angagcini lapho, athi zizwe zonke zomhlaba ziyakubusiswa kuwe egameni likaJesu. Ukube lethu uyayizwa ngabe you are making a joyful noise in the mighty name of Jesus. Uma ngabe uNkulunkulu lezizwe zonke ziyabusiswa kuAbraham in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bese ethi okuqalekisayo ngiyakumqalekisa, athi mina I will protect you egameni likaJesu. Hallelujah. Aha, ku chapter 15 kaGenesis again, uthi ke mengabe ekhuluma naye uAbraham, Abraham, uthi ngithathele a female noma a cow egameni likaJesu ena 3 years. In the mighty name of Jesus, ungithathele female goat. In the mighty name of Jesus, ungithathele inqama that is 2 years old. In the mighty name of Jesus, hallelujah. Uthi ke thatha lezi zilwane uzihlukanise kanye namajuba, different kinds of amajuba, uwahlukanise phakathi egameni likaJesu. Umesho njalo ethi wahlukanise phakathi, uNkulunkulu uthi make a path for me la kuyona leyo nto. So lesi silwane sizolala ngala uhlangothi, olunye lilale ngala, but in between kuzoba khona indlela. In the mighty name of Jesus. Then ke mengabe uNkulunkulu kwakulentuzana u-Abraham eqeda kuhlaba, in the mighty name of Jesus, kuyabonakala u-Abraham ebanjwa ubuthongo egameni likaJesu. Mevula amehlo nakwamanqa afuna ukuzidla lezilwane, waphebeza egameni likaJesu. Then usephinda njalo wehlelwa ukwesaba, uNkulunkulu uthi ungesabi. In the mighty name of Jesus. Emveni kwaloko God makes a promise kuye, uthi ke wena ngizo njengoba ndishilo ekuqaleni, uthi ngizokwenza uyise wezizwe eziningi. Uphinda the very same promise. Uyakhala lo, ubuza ukuthi how will this be done? In the mighty name of Jesus. uNkulunkulu ke uthi mina I will be your great reward. In the mighty name of Jesus, ngoba ayikho enye into uNkulunkulu akwazi ukuyifunga, usifunga ngayo. There is nothing higher than him, uNkulunkulu, that can yena can give an oath ngayo. uNkulunkulu unikeza an oath ngayo uqobo. Uthi ke mina I will be your great reward. In the mighty name of Jesus. Ngalo mzuzu nje bekhuluma, uAbraham vele ucebile. In the mighty name of Jesus. Uthi ke kungenzeka kanjani yilo onganginikeza yona wena when you have withheld the son from me? Egameni likaJesu, endlini yami khona inceku engu-Eliezer waseDamaseku, yona ingasibe indlalifa yomuzi wami noma yefa lami. Egameni likaJesu. Usethi-ke kayisoze yaba yindlalifa ngoba mina I will give you a son. In the mighty name of Jesus. Hallelujah, amen. All right, asiyeke bese bakhona lena yokugcina. Ngizoqeda nje ngikhuluma lento ngoba ngijahe kule of the new covenant. In the mighty name of Jesus. Sisithola uNkulunkulu ekhuluma noMoses egameni likaJesu. God is trying to restore yonke ke lento, uzama ukuyibuyisela esimweni, but somehow sithola ukuthi when he gives abantwana baka-Israel ama-covenants, okay, indlu yonke ka-Israel, uNkulunkulu mengabe ekhuluma noMoses ukhuluma uphezulu entabeni, kanti nendlu ka-Israel yonke iphansi iyamuzwa uNkulunkulu ekhuluma. They heard him ngezindlebe zabo. Then they all agreed ukuthi lonke izwi uNkulunkulu alikhulumayo thina we shall keep all the commands uNkulunkulu awashoyo. In the mighty name of Jesus. But iyangimangaza lento ukuthi mesihamba isikhathi sithola ukuthi bona sebephinda, uNkulunkulu mengabe bemuzwe khuluma, sebemuzwe sekhuluma different this time around. Kuhlokoma intaba, kuthuka umusi egameni likaJesu, intaba iyavutha, kuzwakala imibani iyashaya, liyaduma. Sebefihlelwa ukwesaba, sebethi No, Moses, asikwazi thina ukuthi uNkulunkulu aphinde akhulume nathi, makube nguwe oyaye entabeni uyokhuluma noNkulunkulu." Egameni likaJesu. Yibambe le nto ukuthi uNkulunkulu at first he gave them the commandments noma he gave them the covenant ewukhuluma ngomlomo egameni likaJesu. Kwase kuphoqa ukuthi-ke this time around these covenants makabhalwe phansi, including imithetho elishumi yabhalwa ezibhebheni zamatshe egameni likaJesu. When Moses ehlika nawo, ufica la situations izinto seyishintshile, sezimabheketwane egameni likaJesu. Ushaya phansi, uyawuphahlaza ngokudinwa egameni likaJesu. Then uNkulunkulu uyaphinde uyambiza, usephindele emuva futhi. Haleluya. Then God again does cishe into ecishe ifane nento akade sevele yenzile. This is the 10, these 10 commandments uyawabhala phansi. In the mighty name of Jesus. UMoses wehla nawo futhi uyabakhombisa abantwana baka-Israyeli. Kuthi angisho lento ukuthi uma ngabe sibheka the covenant uNkulunkulu ayenze nabantwana baka-Israyeli, ngoba leyo covenant ayenzi lutho, ayihlanganise lutho nathi egameni likaJesu. It has nothing to do with us, but it has everything to do with the Jews egameni likaJesu, who them they had to keep it to the T, but they couldn't. Hallelujah. Another key word kulento is the word "reveal." Ngoba uNkulunkulu ngayo lemithetho noma ngaso lesithembiso, uNkulunkulu was trying to reveal to them egameni likaJesu ukuthi you need something greater, you need something more, you need a savior egameni likaJesu, so you can keep the laws egameni likaJesu. Lezi zinto asinanto yokwenza nathi egameni likaJesu, ngoba la sibheke khona sibheke kumnqophiso omusha, okusivumelwano esisha. Egameni likaJesu, ngoba esikaMoses kufumanesekile ukuthi besilula singenamandla, there were loopholes. Egameni likaJesu, wabona uNkulunkulu ukuthi uma ngabe siqhubeka nalento, abantu bami ngizobaqeda, bazophela, egameni likaJesu. Now God uletha ke a new covenant. Uma ngabe ubona uJohn ememeza, lithi izwi lomemezela ehlane, likhuluma ngayo uJohn, egameni likaJesu. UJohn uvulela indlela uJesu, haleluya, kanti uJesu yena uvulela indlela isivumelwano esisha, haleluya. Uma uJesu evulela indlela isivumelwano esisha, lento iqala uJesu ezalwa. Elithi izwi kaNkulunkulu, intombi yakhulela izale indodana, egameni likaJesu, haleluya. Iyamangaza lento, uthi ubona kukhona all the versions, kodwa kusale kukhethwe lo, egameni likaJesu. Ivele indodana in the mighty name of Jesus. Uma ivele indodana, sekuyavela ukuthi lo ozelwe abanayo indawo la bazomzalela khona. Yazi uNkulunkulu uvusana enza into emangazayo, ukuthi ngalesiya sikhathi kwakuyisikhathi se-census. UNkulunkulu uvesane asebenzise umhedeni, umuntu ongakholwa, ongamazi uNkulunkulu, egameni likaJesu, haleluya. Usizo bekhona ngaleso sikhathi. He calls for i-census, kanti sekuyisikhathi sokuthi kuzozala uMesiya, ngoba bayaqhubeka nemikhosi yonke yabaJuda, baqhubeka nayo nje. Kahle kahle the Ark of the Covenant kayisekho ethempelini, haleluya, amen. Uma ngabe beqhubeka nemikhosi yonke, the Ark of the Covenant ingekho ethempelini, bayawabamba amathole, bayazibamba izimvu, egameni likaJesu, bayaziqhuba, bafuna ukuthi ziyohlatshwa in the mighty name of Jesus, haleluya, ngoba amawundlu bekuphoqa ukuthi mabazalelwe eBethlehema, haleluya, kanti noJesu naye uzalelwe eBethlehema Juda, egameni likaJesu. Uma sifunda kuLuke, siyathola ukuthi ifika ingilosi, ifika kubelusi, haleluya, bayelusa laba basehlane, egameni likaJesu. It was the time for ukuthi izimvu zibelethe in the mighty name of Jesus. Therefore yila khona kuzotshonyulwa amawundlu ekufanele ayohlatshwa kephi na? Ethempelini, to atone abantu ezonweni zabo, egameni likaJesu, haleluya. Uma sibuka lento, siyabona ukuthi uJesu ke bafuna indawo bangayitholi, abatholi izibhedlela. St Augustine's abava kutholakala lutho. Uma uqhubeka ukhuphuka, ibhedlela kugcwele. Bayazama amaloja, abawatholi nakhona. Yonke indawo were full in the mighty name of Jesus. The place abayitholayo, bathola isitebele noma umkhoma wezimvu, egameni likaJesu. It was necessary ukuthi uJesu eziwundla azalelwe esitebeleni, egameni likaJesu. Kwakuphoqa ukuthi uJesu azalelwe esitebeleni njengewundlu, egameni likaJesu. Simhlola ngani lo ozofika abe liwundlu elisusa izono zezwe? Simhlola ngokuthi mesibheka imibhalo, sibone ukuthi yonke imibhalo nezinto ezenzeka la empilweni yakhe ziyacorresponda nalento ebhaliwe elentuzaneni in the Old Covenant, egameni likaJesu. Mesibuka i-Old Testament, siyabona ukuba lento ebhalwe ngaye, it does correspond in the mighty name of Jesus, hallelujah. Uma ke sibuka lento ke, uJesu ke azalelwe ke lapho, egameni likaJesu, haleluya, amen. I'm trying to run ngale yonke indlela, ngazizumisa kanjani, but ke kuvela on the scene uJesu ukhulile, usemdala, uyakhuphuka entabeni, haleluya. Ufika uyahlala phezu kwetshe. Uma ehlala phezu kwetshe, uyaqala uyafundisa. He speaks to these guys, uthi ke, "Ngiyazi ukuba emthethweni kaMoses kuthiwani, kodwa mina ngithi," haleluya. Uthi uJesu, "UMoses wathi, kodwa mina ngithi." Iyangimangaza lento, ngoba uMoses uthola this covenant usentabeni, haleluya, kanti Moses kuhamba kuhamba yena uNkulunkulu amfihle edwaleni. uJesu ukhetha ukuhlala phezu kwedwala, idwala. Laphakade, the Rock of Ages, ikhetha to sit on the rock egameni likaJesu, bese ekhuluma amazwi athi, "Ngizwile uMoses wathini, kodwa mina ngithi." Then these guys ask themselves, the Pharisees, the actors of the time, they are starting to ask themselves ukuthi, "Mayibabo, le ndoda yasikhuluma kanje, ngabe uzama ukwenzani? Umthetho uyawuhlakaza yini na?" Egameni likaJesu, uJesu le nto eyikhuluma with the stance, akagudluki kuyo egameni likaJesu. Base behluthuka ey'nhliziyweni zabo in the mighty name of Jesus. They call that a blasphemy in the mighty name of Jesus. Bathi uJesu uyahlambalaza egameni likaJesu. Uthinta bani? The patriarch of our faith. Uthinta uMoses, akakwazi ukwenza lokho egameni likaJesu. Base bemangalela uJesu in the mighty name of Jesus. UJesu on the scene, siyambona sebanjwe, qhutshwa egameni likaJesu. Haleluya! Uma eqhutshwa uJesu, bayamthatha baba bamusa kumpriest omkhulu egameni likaJesu. They sent Jesus from pillar to post. They are taking him from umpriest omkhulu, baphinde bamuse egameni likaJesu, bamuse kuPilato. Haleluya! Uma ngabe bemthatha bemusa kumpriest omkhulu, umpriest omkhulu uhlala into eyodwa, ngoba amawundlu bekubiza ukuthi mawahlolwe kuqala ukuthi alinasici, alinalutho yini, anjuba liyohlatshwa and atone people from their sins egameni likaJesu. But this time around kuyafumaniseka bemthatha bembeka phambi kaCaiaphas, ngoba ngaleso sikhathi, uma ufunda uLuke 3 egameni likaJesu, lithi izwi likaNkulunkulu lasuka layeka ukuhlala ethempelini, laseligijima liyehlane egameni likaJesu. Uma liyehlane liya kuJohn, yena uzofika memezela indaba yokuza kukaMesiya, kanti u-Anase benayo uCaiaphas bayaqhubeka nenkonzo ethempelini, kanti isikhathi sabo sesiphelile. Aha. Their ministry was coming to an end in the mighty name of Jesus. Lento uyibonaphi? Ubona mengabe esembuza uJesu ukuthi, "Chabo, ngabe wena are you a Messiah na?" Egameni likaJesu, uthi uJesu, "Yes, I am," in the mighty name of Jesus, "and you shall see the Son of Man coming with a cloud and glory," egameni likaJesu, accompanied by angels in the mighty name of Jesus, seated by the right hand of the Father in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Then ngaleso sikhathi uCaiaphas naye uyahlabeka enhliziyweni yakhe, usedabulisa izingubo zobupristi egameni likaJesu. Uyadabula izingubo zobupristi, is signifying and signaling an end to his ministry egameni likaJesu. A guy that was supposed to come behind kwaku-Anas, ekuyena the son-in-law, but u-Anas akasakwazi ukungena endaweni ngoba yena useyiqashulile izingubo zobupristi egameni likaJesu. Ingubo yobupristi ayinqanyulwa, awukwazi ukuyidabula egameni likaJesu. Ungathi uthi, "Ngisakwazi ukugqoka le ngubo, iyangisinda." Here comes the man before me by the name of Jesus Christ, yena ngumpristi omkhulu egameni likaJesu, yena ongezamngena ngegazi lezilwane endaweni engcwele ngcwele, kodwa ozongena ngegazi lakhe. Haleluya, haleluya! Then after that uyamthatha, uyamqhuba ukumusa kuPilate. Mengabe fika kuPilatu, kanti uNkulunkulu usekhulumile nonkosikazi wakhe. Uyasiza nokuba nonkosikazi ozwayo uNkulunkulu egameni likaJesu. Uma ngabe fika ke, usavele usekhulumile unkosikazi, wathi, "Cha, cha, cha bo, kunendoda ezayo. Le ndoda mayifika, have nothing to do with him," egameni likaJesu. Ungabi nanto yokwenza naye in the mighty name of Jesus. Therefore uma ngabe fika uJesu egameni likaJesu, uyakhuluma naye kancane, usethi ke, "Kangimtholi enecala." Kwadingeka a person in high authority egameni likaJesu to declare the Lamb of God to be spotless, to be blameless, to be without wrinkles egameni likaJesu, to be without death and wickedness in the mighty name of Jesus. Usethi, "Angimtholi enecala." Uma ngabe qeda kusho njalo, uthatha izandla zakhe uyazigeza, uthi, "Angilifumani icala kule ndoda." Haleluya! Bayamthatha, bayamqhuba egameni likaJesu. Ba, No, kahle kahle asikwazi ukuvusana umdedele, le ndoda mayibethele," egameni likaJesu. Usema ngaphandle at the courtyard. Umema ngaphandle at the courtyard, uyabuza ukuthi-ke kunesigebengu ekade sasibaqeda abantu, igama laso is Jesus Barabbas, naye uJesu uBarabbas egameni likaJesu, kanti kuma uJesu oyindodana kaNkulunkulu eceleni kwakhe. kwakhe. In the mighty name of Jesus. Uma uJesu emeceleni kwakhe egameni likaJesu uyabuza lo ukuthi nginitethelele bani? Jesus Barabbas or Jesus of Nazareth who claims to be the king of the Jews. Egameni likaJesu the crowd, noma the crowd in the mighty name of Jesus iyamemeza iyahlokoma ithi release uJule Ntuzane uBarabbas kodwa usibophele uJesu. The sinner walks free. Hallelujah. Bese kuthi ongenasono ongasazanga ongalenzanga icala egameni likaJesu yena uyabanjwa khetheko egameni likaJesu bambamba in the mighty name of Jesus egameni likaJesu bayamthatha bamvalela ngasesithe abasamqulisi-ke this time around sekukhala izimbambamba kuduma isibhaxu amanqindi nazo zonke izinto elithi ibhayibheli bamhlubula intshebe egameni likaJesu bamhlubula izingubo bamthwesa umqhele wameva bambhathisa induku base bemgibeza ingubo ebubende bethi bakhothama kuye. They were playing a sketch bathi wena uyinkosi yamakhosi not knowing ukuthi vele laba mmemezayo yena uyinkosi yamakhosi. Haleluya. Uthi bethwala umqhele wameva ungathi uthwalela mina nawe obekufanele ukuthi umqhele wameva siwuthwale egameni likaJesu siphinde sihlutshulwe sibe nqunu in the mighty name of Jesus. The only thing that you did not deserve was the garment of royalty, which was the garment ebubende, the purple garment in the mighty name of Jesus. Bamnikeza a scepter of the king. Haleluya. Elinye lamasosha lathi kumele limbheka lambona efanelekile ukuthi malimhlabe ngenqindi egameni likaJesu lamshaya. Uma limshaya egameni likaJesu la realize ukuthi this man kahle kahle is not a man efanele ngabula egameni likaJesu. Then Jesus bamqhuba bamusa at the courtyard enye where there was a pillar whereby abantu beshawa khona abonileyo egameni likaJesu. Uma bembeka lapho in the mighty name of Jesus bayamshaya bamhlubula ke manje umzimba wakhe inyama bayayiravaza bayenza yonke into ongasuyicabange bafaka isicwebhu ngala siphume nenyama bafaka isicwebhu ngapha siphume nenyama bafaka isicwebhu ngapha sihlubule isicwebelethu senyama egameni likaJesu kuchitheke igazi in the mighty name of Jesus. Ngalesikhathi benze njalo in the mighty name of Jesus bayamreleasa egameni likaJesu. Then Jesus start the walk ebheke esiphambanweni. Hallelujah. Athi Josephus mengabe bhala ngalento, the historian of the Christians, uthi ke le ndoda ngangiqala ukubona into efana nale. Uma uJosephus eyinarrator okusho le ndoda bahlala nayo yenza i-interview with the media yangaleso sikhathi yasichaza no angikwazi ukuthula nalento kufanele ngiyikhulume egameni likaJesu. Yasithi le ndoda bengiqala ukuthi mina ngitheniwe ngiyi-professional kade abantu ngangibashaya, some of them were dying on the post egameni likaJesu, but this man ngimshayile ngakhipha wonke amangwevu only to find out ukuthi le ndoda isenamandla okuthwala umnqamlezo. Haleluya. Kuthi angithi izelelesi ezimbili azizange ziyithole i-torture eyatholwa uJesu. Haleluya. Even though bona basebelenga emthini kabasitholanga isiphambano kodwa uJesu yena washawa wahlushwa egameni likaJesu. They had it easy in the mighty name of Jesus, but Jesus had it hard for him egameni likaJesu, but he still had power and energy to stumble with his cross egameni likaJesu ebhekile emnqamlezweni in the mighty name of Jesus. Endleleni bahlangana nendoda in the mighty name of Jesus yase-Afrika in the mighty name of Jesus. Uthi uJesu meyisitambisha le ndoda bethi ifane ingena ngaphansi kwaso isiphambano iyazama ukusithwala nayo egameni likaJesu. Haleluya. Ayizange ithathe namagxatha amangaki. This thing was very difficult. Ayizange ishawe yona avuza igazi kuyo. It's still fresh. He had breakfast ekuseni uJesu azange bamnikeze egameni likaJesu. Therefore he had no energy, but he had energy emzimbeni, but he had no energy okuthwala isiphambano, for there was no one man who was destined to carry the cross. That man is Jesus Christ of Nazareth, who was born of a Virgin Mary egameni likaJesu, born in Bethlehem. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Bayithatha le ndoda bakhuphuka nayo ke bayibeka emnqamlezweni. Ah, athi lokubalayo yona yathula. Ubuningi bawo. Haleluya, haleluya, haleluya. Athi uIsaya egameni likaJesu, athi yena, "He was bruised for our transgression, he was wounded for our iniquities, the chastisement of our peace was upon him." Hallelujah. And by his stripes we are healed in the mighty name of Jesus. Kushiwo lento nje, thina sixabi khona, kodwa by his stripes we are healed. Kusho ngabe sigula, sasivele singena la emanxebeni, sivele siphile egameni likaJesu. Haleluya. Kanti impiliso kayitholakali ngomnqophiso omdala mawami, impiliso yakho ayitholakali ngesivumelwano esidala, your breakthroughs awatholakali ngesivumelwano esidala. Haleluya. Inhlanhla yakho kayiveli esivumelwano esidala, kodwa your breakthroughs nezinhlanhla zakho ziyafumaneka esivumelwano esisha egameni likaJesu, esifika ngegazi lemvana in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Athi Hebrews 4 verse 15, athi, "Do not have a high priest ongenakho ukuzwelana nathi nobuthaka bethu," egameni likaJesu. Athi yena wahlushwa ngayo yonke indlela thina esihlushwa ngayo, yet he was without sin in the mighty name of Jesus. Okusho abapristi bonke babengena endaweni engcwele ngcwele, njengakadesha umfundisi utshantshali, bangena baboshwe ngamaketanga ngoba kune-fear yokuthi uzothengena, there is an ark of the covenant, the Shekinah glory is filling the place egameni likaJesu. God is full in this place in the mighty name of Jesus. Therefore they can die uma ngabe kutholakala ukuthi bona they have iniquities. Okusho uma ngabe behlaba, fanele baqale bahlabele bona kuqala andiba bahlabele wena egameni likaJesu. But this time around uJesu akasasalindi lutho egameni likaJesu, ngoba thina sesiyakwazi ukungena endaweni engcwele ngcwele with boldness, without fear, egameni likaJesu. Singene ngesibindi, hayi ngegazi lethu, hayi ngegazi lezimbuzi, kodwa singena ngegazi lakhe egameni likaJesu. Athi obhalayo kumaHebrews, athi kakhulu kangakanani igazi likaKristu Jesu elizawudusa ububi benu egameni likaJesu, ihlanze onembeza egameni likaJesu, ukuze nikwazi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo. Okusho ukuthi abaka-Israyeli, they could not worship the living God ngesivumelwano esidala. Hallelujah. But through isivumelwano esisha we are able to worship God in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Oh God. Bishop, I will take you back and forth in the mighty name of Jesus. Okay. Uma uJohane emfuleni eJordan uyabhabhatisa, kanake lutho. Is busy doing his job. Uzalelwe lokho vele. To do an introduction yomuntu omkhulu ozayo. Uyabhabhatisa la. Hallelujah. Ayeza one. Next. Uzomunye egameni likaJesu. Yazi okwakumangaza okwabamemeza. Wavane wabathuka, wathi, "Nzalo yezinyoka, nitshelwe ubani?" Egameni likaJesu kufanele manize la egameni likaJesu. Hallelujah. Ngoba lo mbhabhadiso egameni likaJesu was without repentance egameni likaJesu. There was no atonement of sins ngalo mbhabhadiso in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Uthola ubutshantshane River Jordan, the word Jordan, it means a place noma descending to a place of judgment. Hallelujah. Okusho labantu babehlela at the River Jordan babeyoyithathela isahlulelo. Ehlo omunye athathe isahlulelo sakhe aphume. Ehlo omunye athathe isahlulelo sakhe aphume. Bathi uJesu, uma efika uJesu yena, it was very funny ukuthi naye aye laphaya kuze kugcwaliseke ukulunga konke. Uyamuzwa uma ngabe efika ku, ngiyeke le, uthi-ke lo afana phakamisa amehlo, afana libone iwundlu, amawundlu, athi, "Nali iwundlu," another from kubona bonke labantu, athi, "Nali iwundlu likaNkulunkulu elisusa izono zezwe," egameni likaJesu. Bese mefika lo athi, "Angifanelekile nokuthulula umchilo wezicathulo zakho," egameni likaJesu. Athi uJesu, "Cha, cha, cha bo, ungalingi ungangibhabhadisi, lokhu kufanelekile uba kugcwaliseke na ukulunga," egameni likaJesu, so that nathi will have the righteousness evela ngoKristu egameni likaJesu. Amthatha uJesu amfake emanzini. Uma bephuma nje, kuzwakala iphimbo emazulwini. Bonke abantu ababelapho, they heard God speaking. Iphimbo emazulwini lithi, "Lo indodana yami engithokozile ngayo, yenze njani na? Izweni." Wayengeke uNkulunkulu ayisho lento. uJesu wehlele endaweni of. judgment. But sithola uNkulunkulu uma ngabe ekhuluma, it shows that ukuthi uNkulunkulu was pleased with him in the mighty name of Jesus, was pleased with the lamb egameni likaJesu. Base bemhlolile uJesu baqeda, kwase kudingeka a person higher than them ozifunga ngayo uqobo, ozothi lo indodana yami engithokozile ngayo, yizweni egameni likaJesu. Okusho ukuthi uJesu lived the life that was pleasing to God egameni likaJesu. Konke lokho abantwana baka-Israyeli from the Old Testament obekubahlula, Jesus fulfilled egameni likaJesu. Therefore all the laws were nullified in him egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh goodness. Ah God, baba, adlule kule nto uJesu ke. Bazalwane, inkulu lesenzelwe yona. Angazi lento bengithi angifune msindo. I was trying to go but angivumanga. Hallelujah. UJesu ke la sesimthola ke uma ephuma la, uyaqhubeka nje nempilo. Ngiyase ngikhulume la ndawo, said I'll take you 2 and 4 and 4 kule nto nje egameni likaJesu. Hallelujah. Sisizwa ke uma uJesu sebemthulile emthini wehlazo, esewakhulumile wonke amazwi, washo yonke into, but sibona uJesu engagcini. uPaul uzwakala in the New Testament, uPaul ongazange azambona uJesu. uPaul ongazange azambona uJesu. Ah God, uJesu lo uma ngabe labantu akade banikeze the old covenant noma this new covenant isifikile ngoJesu, uyakhuluma uJesu amazwi kubo before he departs. Uthi ke, "Hambani niyezizweni zonke, nibenze abafundi." Kwenye indawo uzwakala ethi, "Go in Jerusalem and stay there, ngizawumikisa ini amandla uMoya oNgcwele sefikile." Hallelujah, amen. Bese ke lento niyishumayela from Jerusalem, Judea and to the outermost of the earth in the mighty name of Jesus. Okusho ukuthi ivangeli leli kahle kahle kwakufanele bona balishumayele, balidlulise nakubantu bezizwe, but lento bayayithatha, bayayigodla, bayenza into yamaJuda egameni likaJesu. Siyabathola oPeter bekhuluma indaba yokuthi abantu abasokwe ukuze mangabe sebesindisiwe babazalwane, but sebezwakala sebethi, "Hayi, asikwazi ukubamukela, into esekufanele yenzeke abasokwe." Babenzisa usiko labaJuda egameni likaJesu. Haleluya. Usiko oluqhamuke ngoMoses in the mighty name of Jesus. Mebenza lokho, lo mkhuba, this custom in the mighty name of Jesus, kuqubuka kumsindo ngoba naye uPeter kuzwakala noma ufikelwa ubuthongo egameni likaJesu. Bese kwehla indwangu inezilwane zonke ngokosiko lamaJuda bangazidli, zivezwa uNkulunkulu kuye. uNkulunkulu khona la aya khona nalento, kodwa kuzwakala mengabe esehlisa le ndwangu, uthi, "Hlaba udle." Uthi lo, "Ngingadla kanjani ngoba mina as a Jew I don't eat this?" Egameni likaJesu. Mase shilo lokho, uthi, "Kusho kanjani lokho kulethwa yimi ukuthi kawukudli na?" Egameni likaJesu. Bese indwangu iyathathwa, iyagoqwa, uNkulunkulu ayigudluze. Then there was an uproar laphaya egameni likaJesu eJerusalema in the mighty name of Jesus. Sithola ukuthi-ke sekunomsindo uma ngabe ulentuzana uPeter kufika umbono kuye, uthi namadoda azofika egameni likaJesu avele endlini kaCornelio. Lo muntu umuntu wabezizwe. He was making prayers egameni likaJesu. Imithandazo yakhe abeyenza uyenbeyenza nge-dispensation ebi-right, nge-old covenant, but now sesikwi-dispensation of the new covenant egameni likaJesu. Okusho ukuthi imithandazo yakhe ayisabukele njengasekuqaleni, ngoba mangabe imithandazo ishunqa ku-Revelations, ingilosi igovusa, iphakama njengentuthu, inuka, smelling i-aroma enuka kahle emakhaleni kaNkulunkulu. But this time around akasakwazi lo ukuthi imithandazo idlule iye kuNkulunkulu. uNkulunkulu usesheshisa isigijimi in a form of an angel ukuthi, "Hayibo, thumela ezansi emhlabeni, ufike ubamba uPeter uma usemzini kaCornelio," egameni likaJesu. Eventually uCornelio agrees ngoba uMoya. Engcwele uyambamba, uyamtshela, "Hayibo, hamba ndoda." Eventually surrenders, uyamnika, gijima, uyakhona. Ubefika endlini kaKorneliyo, uyabafica bagcwele indlu. Egameni likaJesu uyaqala uyashumayela. Haleluya! Ube ngabe shumayela, ukhuluma ngoJesu osindisayo, ukhuluma ngoJesu ovukileyo kwabafileyo. Egameni likaJesu, in the mighty name of Jesus. Bese bethi laba, "Qalani ukuba nasibhabhadiswe egameni likaJesu." Haleluya! Bayenze yonke inkonzo, bayiqede. Then uPeter is summoned eJerusalem. Bambiza, kuyaphuthuma. Haleluya! Bebembiza eJerusalem, bamhlatha phansi, bayamqulisa, bathi, "Uyenza kanjani na lento ukuthi kulento yethu u-include amaJuda na?" Haleluya! Abantu bezizwe. Uma ngabe phendula uBarnabas, ukhuluma ngemisebenzi yonke emihle uNkulunkulu eyenzile egameni likaJesu, abantu bephiliswa, abantu besindiswa, onochoko ephila, kuyona yonke into egameni likaJesu. But one guy was mad ngoba uPeter useshilo, "UNkulunkulu ubise mina ukuthi ngibe umshumayeli wabezizwe egameni likaJesu." Little did he knew ukuthi kahle kahle now the headquarters, which was Jerusalem, was coming ukuthi ishintshe. There was a transition ebizokwenzeka egameni likaJesu. Lento igcine ngazuthi into yabaJuda nje kuphela, kanti no longer thing of the Jews egameni likaJesu. Uthi kuJames, "Izwi lithi." He was the very first person to quote the word. Uma ngabe likhotha izwi in the mighty name of Jesus, akaqalanga lapho, uqala ushaya lento kaPeter, but uyishaya kahle ngobuhlakani egameni likaJesu, ngoba uma ngabe kukhona i-thing that you are not agreeing nayo ngumzane wakho, ungavani umshaye ngalimale, kodwa uma ngabe umshaye, umshaye ngobuhlakani, umlungise, umqoqe egameni likaJesu in the mighty name of Jesus. Uyaveza uJames ukuthi this thing obukhuluma ngayo was coming to an end egameni likaJesu, njengalesi sikhathi besibona uMoses ehlike entabeni kade ehleli noNkulunkulu, inkazimulo yonke ikuye egameni likaJesu, bese zimboza ubuso in the mighty name of Jesus. Sivuma ngabe sikhuluma ngaleyo nto ke, sithi uMoses wayisithi inkazimulo ngoba yayibaxhopha egameni likaJesu, kanti incwadi yabaseRoma iveza into eyodwa kanye nabaseKorinte, ukuthi ngalesikhathi yena efihla ubuso bakhe, kwakukhona into efihlwayo from the Jews, ngoba this covenant noma this glory was coming to an end egameni likaJesu. Kuthiwa letter kills egameni likaJesu, kanti the letter that will come egameni likaJesu gives life, which was the letter ezayo in the new covenant enikeza ukuphila ngoKristu Jesu. Haleluya, haleluya! UNkulunkulu wayisitha ngamabomu ukubona lento ukuthi mabangayiboni egameni likaJesu. Haleluya! Wavane wasimangaza, wayembula kithi thina besingabezizwe egameni likaJesu. Uma ungabe ufundiswe kaNkulunkulu, lithi thina we were crafted in kulabo bezethembiso sikaNkulunkulu egameni likaJesu. Thina besingabantu nje sikude noNkulunkulu, singenaNkulunkulu emhlabeni, kodwa manje sesenziwe saba seduze ngegazi lakhe egameni likaJesu. Therefore kakusekho mGriki egameni likaJesu, kakusekho mHebheru. Haleluya! Sonke sesenziwe samuntu munye uKristu Jesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Uma ngabe beqeda yonke lento ke, bayakhuluma laba ke, uJesu usekhulumile egameni likaJesu, kuyasheshiswa. Kunendoda iqeda abantu ezansi ogama layo lunguSawulu waseTarsu in the mighty name of Jesus. Uthathile incwadi egameni likaJesu, uzazi mthetho, yena efuna noma uqeda ibandla egameni likaJesu, ubulala yonke into ekholwayo. UNkulunkulu uyamangaza, uthatha the very same thing that was killing the saints egameni likaJesu, a person that was zealous in the mighty name of Jesus ukuthi yena makabe umuntu that carries umyalezo kwabazi kwabezizwe egameni likaJesu. Bese kwehla egameni likaJesu kukhanya ilanga lokulunga. Haleluya! Lithi izwi likaNkulunkulu, wasebane ngokukhanya nxa zonke. Uma ebanye ngokukhanya nxa zonke egameni likaJesu, kuzwakaliswe likhuluma naye. Uyabuza lo, kanti vele yena uhlalile ezinyaweni zikaGamaliyele, uyayi-understand into yesplendor, uyayi-understanda into yeglory. Useyabuza ukuthi, "Inkosi, ngabe ungubani lo okhuluma nami?" Uyeza ukuthi lo okhulumayo is of the majesty, is of royalty egameni likaJesu. Useyabuza, "Ubani?" Uthi lo. akhulumayo kukhona ukukhanya lokho. Uthi mina nginguJesu omzingelayo, hhayi ukuthi umuntu angashaya ezikhandini na yena angalimali. Okusho ukuthi yena ubenza into that was destructive kuye egameni likaJesu, eke bawenza into e-right. Umthetho uyalimaza, umthetho uyabulala, umthetho reveals our sin, umthetho reveals our ukushoda kwethu nokubasela kwethu egameni likaJesu. Haleluya. But grace reveals something greater egameni likaJesu. Haleluya. Bamthatha lapho, uyahamba uyohlala endlini, uyafundiswa egameni likaJesu. Sekufika lo uyamthandazela, uyasaba, kodwa uma uyamqhuba, ubefika emthandazela, amehlo avalekile, ama-scales are falling down emehlweni akhe egameni likaJesu. Bese kuzwakala uBarabas later on, kuyazwakala uba kunabazalwane e-Antioch. Abazalwane e-Antioch are not of the Jews descendants egameni likaJesu, abasibo labakulibo labaJuda, bangabe zizwini nabo bangamaGriki. Uma befika laphaya egameni likaJesu Jesu bayasindiswa. Uphethe ushumayelile. Hallelujah. Kodwa sekuyafumaniseka, to keep these people and give them something, i-stuff esizobagcina for the journey. Bekulungile uPeter abashumayeze basindiswe egameni likaJesu, kodwa sekukhona indoda efunakalayo. UBarnabas uyamlanda uBarnaba. Uma ilanda le ndoda uBarnaba, iyafika iyamthatha, imfaka, ibafundisa labazalwane. Bathi imihla ngemihla they were teaching these men and these women egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Umuntu wabezizwe obekade eshise nonondo, a Jew. Haleluya. In the mighty name of Jesus. Bese sithola ukuthi the headquarters, which was Jerusalem, now transition siyenzekile, isise Jerusalem, isise Antioch. Haleluya. Bese sizwa laba ababhalayo bathi ngaleso sikhathi kwase kwenzeka ukuthi abakholwayo babizwe ngamaKristu. Ayenzeka ngeJerusalem ngoba laba bamaJuda basebeyithwele lento, bazama ukuyibamba, bayigcina, bayenza isiJuda. Kodwa ngoKristu Jesu wasenzela inceba, wasivulela intuba nathi egameni likaJesu. Lithi thina we were grafted kulezi zethembiso egameni likaJesu. Thina besingumnqumo wasendle, siyizinto zokulahlwa in the mighty name of Jesus, basafakwa nathi kulo muthi wasendlini, kanti nathi siyabalelwa kuze izethembiso zika-Israyeli, zika-Abraham egameni likaJesu. Athi uNkulunkulu bezikhuluma ngoba i-fulfillment yazi izethembiso azenzile ku-Abrahamu, uma ethi kuwe wena uzokwenza uyise wesizwe eziningi egameni likaJesu in the mighty name of Jesus, bezingeke zibe fulfilled uma uJesu akafikanga, ngoba izizwe eziningi kubalwa nathi egameni likaJesu. Nathi siyabalwa lapho in the mighty name of Jesus. If I did not preach the way you feel noma you liked, I am sorry. Singama sonke ngezinyawo egameni likaJesu. Hallelujah. In the mighty name of Jesus, singambonga sonke.